Yo, another day, another dollar. Ey'nkundleni zokuxhumana, bona, bheka, manje. Guys, I just wanted to tell you ukuthi uma lo mJudas angeke asaba khona emavidiyweni wami sekuzoba no-Arthasa. The reason why lo mJudas angeke asaba khona, it's because ucreate i-account yakhe entsha. So if guys nisafuna ukumbona lo mJudas, ngicela nimfolloweni kule account yakhe le. So meanwhile u-Arthasa asaz-introduce. Awuzi-introduce lapho nje, ngifuna uzi-introduce. Awuthi niyababona. Sanibonani bobhuti nabosisi nabontwana nabomama nabobaba. Nibakhohlwa kanjani bogogo nabomkhulu. Sanibonani. Mina igama lami ngu-Arthasa, nithanda ukuba uMatasa yabo. Besides ukuba uMatasa, niyenza izinto eziningi. Nithengisa imithanyelo, niyenza amabhavu, niyenza izindlu zamadrado yabo. Another thing, imithanyelo lena kuyenza, imithanyelo yakusebenza nga-AI. Kusho ukuthi wena wahlala phansi wayibukela, wayitshela ukuthi mthanyelo thatha yonke leya doti le lapha wayithanyela umthanyelo wayenza exactly the way wena wakuyitshela ngakhona. And akhona namaharafu okubutha ezinzibi yakusetshenzisana nomthanyelo yabo. Wayitshela ukuthi mthanyelo neharafu setshenzisarani, nibone le doti niyifaka edustbin, zayenza exactly the way wena wazitshela ngakhona yabo. Yeah, and another thing, yeah, akhona namabhabu. Ibhabu kusho ukuthi into ezokusokorisa ukuthela amanzi uthele nensipho, but okunye nokunye nje wena wahlala phansi waribukela walitshela ukuthi bhabu ngicela ukuthi washi yonke le washini le lapho phakathi naphakathi. Ibhabu lawasha mawuthi xa washini yami yakuba skulu manje. Enye into ezokusokorisa ukuneka yabo. Nisacatshanga ukuthi niyoyenza kanjani into yokuthi ineke ibuthele amanzi ibuye ithele insipho yabo. Nisacatshanga, yeah. Another thing, yeah, ngicela nisupporteni mara umfana. Yazi ngicela nisupporteni umfana asebenza kakhulu yabo. Nimfolloweni nilike ama-videos wakhe yabo. Yeah. Another thing, umfana wagijima ngelinye ilanga weza lapha kimi wathi Arthasa yazi nijabule kanjani. Ngathi yini my boy, wathi Arthasa abantu labo bami lapha ko TikTok banisupport, yazi basubscribe lapha ko YouTube. So abantu baningi manje bale. Ngathi into wakuyenza manje wahamba watshela abantu labo ukuthi niyabonga for isupport yini yabo. Wathi Arthasa ngokukhulu kuzithoba yabo nizohamba niyobatshela ukuthi guys niyabonga support yini yabo. Yeah. Another thing, ngelinye ilanga nizihambela bangithi qale yabona ukuthi ugogo wami usilo ondizayo. Ngathi gogo Arthasa. Hayi ngathi ukhuluma kakhulu manje. Hayi alright bantu bakithi yabo. Baba yini. Mnandi amaphilisi wakho nje yami. Wayenzile nga-AI. Hey yo guys, nimzwile ku-Arthasa uzikhulumele naye. Athi ngibiza umalo umJudas naye azozikhulumela. Malo umJudas. Buya bakufuna la. Yangeza. Sanibonani bantu baku TikTok. Hey camera malume. Yeah. Sanibonani bantu baku TikTok. Yeah, umalume Judas lo umalume kaMtshana. Bantu baku TikTok, ngithi nginitshela ukuthi ngithole elinye ithenda ngalo yabo. Ngisesekhona ku TikTok, hayi ukuthi angisekho. Ngicela ningifolloweni lana, nilike ama-videos, nishareni, ngisesekhona. Ningakhohlwa nokumfollowa naye uMtshana, nimsupporteni naye uMtshana yabo. Hey uMtshana ngithola ngibhizi lapha ngisafuna amathini. So ngeke ngihlale isikhathi eside yabo mara yeah, nimsupporteni uMtshana. Ngicela ngiphosise ikhokho uMtshana. Bamba malume. Thank you Mtshana, thinkowe nomsebenzi yabo. Guys, sengizosebenza no-Arthasa, ngiyabuya nenye video la ngizowanima khona wonke ama-characters engizowasebenzisa. Otherwise, thank you for liking and sharing my videos. Don't forget to follow manje. Which is Melrose, the influencer of transformation. Not the rejected one, but the chosen one. Usheshe ubambe Arthasa.